There's other disasters that are coming. When you look at the level of unemployment, especially on the youth in this country, the way it's escalating, it's a disaster in waiting. So when the pipe bursts, we might come back and say we have no intelligence, and yet there's warnings that are coming. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothandeni esikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukucomment, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Siqhamuka kwi-MK Labour Desk. Ningathuki nje libone sesingena kukhona abantu abaphumayo. Inhloso la ukulekelela nina bantu base South Africa njengabasebenzi. Number 1 kade ngicheck lapho ukuthi nihola ngamalini nge-hour. Khona abahola u10 rand, abahola u8 rand, khona abahola u9 rand nge-hour. Leyo nto ayivumelekile. Akumele abe nihola imali less. Akumele ngabe nihola imali less than 30 rand nge-hour. Umuntu kumele bengene ekuseni aphume ntambama. Akumele usebenze more than 9 hours. Mosenza more than hours sekuvune overtime yonke lo nto yabo. Isonto neholide kumele niholele, kumele niyidablishe lo mali leyo. Thina sizama ukulelela ukuthi kumele nihola imali right, mase nihola imali right beqhubeke ukuqasha abantu base South Africa. Kungabi abantu bangaphandle. La abantu abanayo imvume yokuba kulelizwe, abanayo ama-passports, abanayo ama-work permits. Sizama ukulelela ninaka, hayi ngoba sizohlukumeza nina sifisa ukuthi nisebenze, nithole wonke amalungelo efabe nawathola njengabasebenzi. Niyeke ukuhlukunyezwa. Le nto eniholayo nje ayikho. Ayikho nje le nto eniholayo. Kodwa Angazi noma ngizwe kahle na ukuthi kukhona abantu abahola u8 rand nge-hour. Kube khona abantu abahola u9 rand nge-hour, kube khona abantu abahola u10 rand nge-hour. Mohola u10 rand nge-hour, 8 hours u80 rand. Uzophuma namalini makuphela iviki? Ya, bakhona abantu la esingababona bevuka ekseni. Sithi bayasebenza kanti baphelezela abantu abayosebenza. Abanye base babenzela ukuthi ngoba phela bazolala bedlile. Kodwa akuyeki phambili. i-MK lapho ila ivalile, eViking la eGoli uvaliwe la. Abasebenzi bavalile kodwa imali abazoyithola begcwele. Official ways la nakho ngala uDibonez nalo la kuvaliwe, sivalile konke la. Sifuna kuqashwe abantu base South Africa, kuqashwe ama-illegal foreigners, konke la kuvaliwe. Wakithi lo ngeke ngimveze nondaba. Nakula kuvaliwe. Kuvaliwe la. Sivimbile nje. Kadili MK lapho siphethe ugodole. Vela godole. Kuvaliwe. Emveni kokuba i-MK Labour Desk ivale lapha eViking le, umqashi ube sethatha isinqumo sokubhala le letter. Ithi-ke, we hereby state that our company Sasol Viking and Steers Viking agree to terminate all 6 legal foreign employees in accordance with prescribed legal procedure with immediate effect. Signed on this day, 18 November 2025, at Amadale, website site manager wasign nasi nestembu sakho. Kodwa engifisa ukuqaphele la, engifisa nje ukuqaphela, umqashi la ubeqashe ama-foreigners ala eSouth Africa ngokusemthethweni. Akaqashanga ama-illegal foreigners, ubeqashe ama-foreigners who are legal, abavumelekile ukuba la eSouth Africa. Kodwa uma sebefika laba be-MK Labour Desk sekuthiwa no, ngokomthetho ufuna uqasha umuntu ngoba eza special skill, with a specialized skill noma a scarce skill. Not to say abantu abazosebenza e-steers noma abantu abazosebenza e-garage. This is not a scarce skill.
base befika ke esivumelwaneni base laba ke abawu6 ngama foreigners kodwa abala eSouth Africa ngokusemthethweni wabaphelela kumsebenzi usho ukuthi bazo replacewa abantu bala eSouth Africa. Igcinanga ke lana iMK Labour Desk idlulele eGoli endaweni ekuthiwa kuse Freedom Park. La ngibone khona ukuthi baningi abantu abangasebenzi. Uyabona lento esho General Mkhwanazi ethi i-disaster le. Inkinga enkulu ekhona la iyoqhuma khona iyobe ingasalawuleki yabantu abangasebenzi. Ngicela ubone la. Qaphelisisa kahle labantu abavela la bayouth. I-youth eningi ayisebenzi. Njoba ubabona bebephume ngobuningi. Asidlule phambili. Emafemini ayikho ifeme esilindele ukuthi sithole ivaliwe. Ngoba sabatshela uma kukhona evaliwe sina indlela yokungena thina. Kodwa lo Kalinde amanye abaholi I think now before 8 bazobefekile. Then nase siyahamba. Indlela yethu isuka la iyakhuphuka sibamba traffic akunanda. Sinamaphepha sivumelekile. Ukuthi sihambe la emgaqweni sivumelekile. So uhamba kwakho. Inhloso yami ngokukuvezela lama video ukukukhombisa inkinga esibhekene nayo la eSouth Africa. Okufuneka ngempela njengabantu abasha base South Africa, njengabantu abasakhula nabadala size namasu ukuthi konje masifuna ukusurvive, sifuna ukuphila, yini esingayenza ukuze sikwazi ukuphila ngoba ngeke siqashwe sonke. Uyabona labantu baningi kanjani. Noma bengabakhipha abantu abangama illegal immigrants companyini, noma bengaphuma ke laba abangama foreigners kodwa abala ngokusemthethweni. Ngeke futhi sikwazi ukuqasheka sonke. Yebo bakhona abazoqashwa kodwa still le nkinga ye-unemployment izobe ikhona. Kanti enye into eziresolve inkinga ye-unemployment ukuthi abantu bakhanda amathuba emisebenzi. Kufanele sikufunde ukukhanda amathuba emisebenzi ngoba ugovernment eyedwa angeke asinqobe lesimo. Ngakho ke kufanele kukhandeke amathuba emisebenzi sikwazi ukuqashana thina. Kufuneka sikhulume ngendaba yama skills ukuthi konje ama skills singaba nama skills kanjani ukuze sizokwazi ukuthi sizikhandele imisebenzi. Awucabanga nje mangathiwa uyakwazi ukushisela uzokwazi ukukhandela abantu ama-butler uma ukwazi ukwakho uzokwazi ukwakhela abantu. Izinto lezi efuneka size nazo manje ukuthi njengentsha yase South Africa siyasibona isimo sinjani futhi sikwazi ukuthi ugovernment angeke ayiresolve eyedwa lenkinga. Angeke ayiresolve eyedwa lenkinga. Ngishayela ihlombe benisenzo se-MK Labour Desk sokusukuma beyolwela abantu base South Africa ukuthi abawuthola umsebenzi. Kodwa kule nqwabo oyibonile imagine lapha kuzo replacewa 6 yabantu. Kusazosala inqwaba futhi ezobe ingakawuthola umsebenzi. Njengoba uphela nje unyaka ama matric ephuma esikoleni kuze enye group eningi. Abanye ngeke baze bathathwa ama college, abanye bengeke baze baye ema university abazogcwalisa isibalo sabantu abangasebenzi. Angazi singenze njani kodwa kufanele sike sikhulume ngokuthi singawakha kanjani amathuba emisebenzi. Singasebenza kanjani? Sifika kanjani esigabeni sokuthi kube yithi abaqashi? Kufuneka sifike kuleso sigaba. Angiqonde ukukhuluma into eziningi kodwa nje bengithi angikulethele lokho okwenzekayo. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.